Sanibonani. Indaba ziyaphuma kulomkhukhu. Njengoba nithi nje ngihlala emkhukhwini, kodwa indaba zona ziyaphuma ngiyanilethela tu. Lalelani-ke. Thina singamaSulumane noma Muslim siphuma enyangeni yeRamadan lapho akade sizile khona ukudla. Kusenokwenzeka niyayibuza ukuthi bayithatha phi-ke le ngoba ngihlala ngintshela ukuthi thina konke sikwenza yasizenzeli sikuthatha embhalweni. Okay? I-proof ke nginilethela yona ke yiyo ke le ukuthi ngempela sikuthatha embhalweni. Akukho esizenzela kona. Right? Ngivule la ngikhuluma ngencwadi zokuzila ukudla manje njengoba kade sizilile nje inyanga yonke. Ngivule la uSamuel wokuqala isahluko u7 iverse u6. Babuthana eMizpa bakha amanzi bawathulula phambi kukaJehova bazila ngalolo suku. Bathi khona sonile kuJehova. uSamueli wahlulela abantwana bakwaIsrayeli eMizpa. Yingakho ke bafowethu sizila ukudla akuqali ngathi akugcini ngathi futhi. Incwadi yesibili engivulile uMateyu 4 uverse u2. Mateyu 4 verse 2. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. Uzile how many days uYeshua? Lo esenimbiza ngoJesu 40 days 40 nights wazila. Thina sizila only 30 days or 29 days. Yena wazila 40 days 40 nights. Asizenzeli sikuthola embhalweni. Okay? Incwadi yesithathu uMateyu 17 iverse u21. Kepha lolo hlobo aluphumi ngaphandle kokuba kube ngokukhuleka nokuzila ukudla. Uma sizilile siyakhuleka. Yingakho ke bafowethu sizila konke sikuthatha embhalweni. Seningasho ukuthi silahlekile kuphuma kini kodwa nje siyanibonisa ukuthi sikuthatha embhalweni. Mawufuna obunye ubufakazi ungavula encwadi yezenzo 13 uverse u2 no3. Uvule uExodus 34 iverse u28. Uvule uMateyu 6 iverse u16 no18. Obunye ubufakazi bokuthi kungani thina amaSulumane noma thina amaMuslims sizela ukudla. Ngiyabonga.